Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Noma ungayisiqhwaga esingakanani, noma ungaba namandla kangakanani, noma ungazethemba kangakanani, noma unganesibindi esidlule senkomo, kodwa ungalenzi iphutha lokucabanga ukuthi ungamelana nestate. Ungalenzi iphutha ukuthi ungaphaka impi uyibhekise emaphoyiseni unethemba lokuthi uzoyinqoba. Ey'nsukwini ezedlule amaphoyisa ahlangene azisa umphakathi wase-South Africa ukuthi njengoba kuzi G20 kuzobe kufike ama-leaders omhlaba. Ngaleso sizathu abafuni muntu ozophazamisa lolo hlelo lelo. Bazobe bekhipha iy'nhlobo ngey'nhlobo zamaphoyisa ukuqapha isimo. Base beyaxwayisa-ke ukuthi uma kungase kwenzeke uzozama ukuthatha amashansi, ezama ukuphazamisa, uzodibana nengalo yomthetho. Usukwini la izolo, Operation Dudula yenze lokhu amaphoyisa kade exwayisa ngakho. Ngicela uzwe la. Here at this particular stage that the police are refusing to allow them to move from this particular area. They state that this is the designated area where they are supposed to protest. Let me bring in the MK party. Sir, the police categorically making it clear that you are not allowed to move from this area. This is the area that's been designated. Your response to that? Well, first and foremost, the whole point of picketing, is to make sure that we send a strong message to the dignitaries that are attending the G20. And so now the situation is that we are placed almost a kilometer away from the Nasrec Expo Center, whereas Section 17 of the Constitution of the Republic of South Africa allows us to protest, or should I say to picket, at least 100 meters away. So here we are placed in front of ordinary traffic of people going to Southgate Mall. It is not them we want to talk to. The people that we want to talk to is President Ramaphosa and all the dignitaries, world leaders that are attending the G20 summit. So what SAPS is doing is actually unfair and they're depriving us of our constitutional rights. Let me bring in Operation Dudula. Sisi, what is the way forward? Police are quite categorically clear that you're not moving. We are going to picket because there's nothing wrong. There's nothing stopping us as long as we're 100 meters away from the venue. So there's nothing wrong. If they want to arrest us, we are citizens of South Africa. I don't understand what is wrong. People need to know what we're going through. Why are they hiding our problems? Why are they hiding what they are doing wrong? These are the outcries of South Africans. Why are they hiding those? So we're going to picket. If they want to shoot us, they must shoot us. If they want to arrest us, they must arrest us, because we're asking which law doesn't allow us to go and picket. He doesn't know. He says the message is clear. Are we going to talk about messages or the laws? So if a SAPS member tells us about messages, then it's a problem. Angiphikisani nesinqumo esithathwe i-Operation Dudula nalama member MK party. Kodwa umbuzo engizibuza wona ukuthi ngabe ukutoyitoya phambi kwamazwe omhlaba kuzoletha isixazululo na kunoma yipi inkinga noma kunoma iziphi ikhala abakhala ngazo. Ngabe lokho kuzowenza ukuthi lezi inkinga zishabalale noma iphele na. Inkinga ekhungethe South Africa njengabantu base South Africa siyazazi sonke. Futhi mzukwane sesifuna ukuthi zilunge zolungiswa abantu base South Africa. Ukuyomasha la kukhona abantu bamazwe omhlaba kuzokwenza ukuthi nibe negama elibi, bahambe bona ekugcineni kosuku zingalungiseki. Ngabe ke ukutoyitoya phambi kwamazwe omhlaba kuzoletha iy'nguquko na? Ilokho nje ngikubuzayo. Asidlule phambili.
Njengoba ubona leader ye Operation Dudula bayifaka i-pepper spray, kukhona nabanye ababoshiwe. Futhi amaphoyisa axwayisile phakathi ney'nsuku ukuthi uma nineyikhalo nivumelekile ngokomthetho wase-South Africa, kodwa ningaphazamisi indawo le G20. Zikhona indawo la funa nihambise khona iy'khalo zenu, kodwa ningaphazamisi ivenue kahle kahle le ye-G20. Operation Dudula yathi hayi amaphoyisa asangana, sifuna thina ukwenza lokhu abaxwayise ngakho. Engakho ubona kunale tension. Here, I saw you were tear gassed and pepper sprayed. You know, the sad thing is that the force that they're showing to us as South Africans, they can't show it to criminals. That's why we have a Madanga Commission today. When they're supposed to do the right thing to the criminals, they don't do it. Some of us were arrested for fighting crime, for fighting illegality that's happening in the country. We went to take people to the police station who are illegal in the country, and some people were arrested. What's the job of the police if they can't protect the citizens? They're working against us, these people. They're corrupt, these people. Because we don't have 20 rands to give them bribe. That's how they're going to behave. But we know their agenda. It's not going to work like it. You were tear gassed, you were pepper sprayed. Are you going to stop the protest today? No, I'm not going to stop. I'm not going to stop. I've been saying this. It means we are civil war. You know, it's only a matter of time where this bomb is going to hit. You know, people. Mzuleko mholo Operation Dudula ekhulumela uhlangothi lwabo. Ngaphambi bangicaphune uBrigadier Adlenda Mathe. Ngiyafisa ukuthi ngithi bani bakithi ayikho inkinga eyake yaxazululwa ngempi. Asikho isixazululo esake savela ngempi. Into enzekelayo ngempi abantu balahlekelwa izimpilo zabo, kukhandeke nezintandane ezingenasidingo ngoba kukhona nabantu abathelwa amachaphazelo. Uma nje ngathiwa kusuka impi, isixazululo nanoma isiphi sifika uma abantu bengahlala etafuleni bakhulume. Inkinga eziningi ezikhona neyinkinga eziningi ekubhekene nazo njengesizwe zidinga kuhlalwe phansi kukhulunywe. Ukuhle ngeSouth Africa, inkinga ezikhungethe abantu bakhona ziyaziwa. Kuyofuneka nje ukuthi makuthiwa kuyakhulunywa kuzwe nezixazululo bese ku-implementwa lezo izixazululo lezo. Ngoba impi ikhanda izinkubela noma abantu abakhubazekile, ikhanda izintandane. Ayisilethi isixazululo impi noma kuphi, ayikaze yaletha isixazululo impi. Izinto zilunga abantu uma bethola ithuba lokuthi baxoxe. Uma ubheka uhlelo lwe-National Dialogue, liwuhlelo ofuna linikeza abantu ithuba lokuthi abakhulume baxoxe. Eze nezixazululo ey'nkingeni lezi abazaziyo ukuthi zibakhungethe. uBrigadier Adlenda Mathe owumkhulumeli wamaphoyisa noma uspokesperson wamaphoyisa iSouth Africa yonke uthe They resisted. They started assaulting police officers, started pushing back at police officers. They also then started spraying tear gas. As a result, one police officer has been taken to hospital for medical attention. We have opened a case against Dudula. The charges that they're facing, firstly, public violence. The second one, assaulting of a police officer and contravention of the court order. You'll recall that they were handed down a court order not to intimidate and harass foreign nationals. So by their actions in trying to block the Nasrec and Baragwanath Road, we see it as an attempt to intimidate and harass foreign nationals. So the third charge there is contravention of their court order. We have arrested 2 individuals, Dudula members, and we have started with investigations. We have long maintained that we do not have an issue
We do not have a problem as the security cluster, as the NAT joins, when people protest, air their grievances, but they should do so within the confines of the law. We had maintained that we will not allow any lawlessness, any barricading and blocking of roads, and we do believe that their actions was meant to block the motorcades of the heads of states, as well as the dignitaries that are trying to access the Nasrec venue. So it is on that note that we have opened those charges. We have pressed charges against them. Public violence, assaulting of a police officer, as well as contravention of the court order. We had previously, during the week when we held a press conference as the NAT joins, requested the people of South Africa as well as interest groups to make sure that they protest within the confines of the law. Failure to do so, we did warn that we will act decisively and they will face the full might of the law. So we are enforcing the law. We have the public order police members that are here. They are enforcing the law. As you know, their duties is to ensure that they control large crowd gatherings and so on. So we are quite happy with the work that they are doing. They are just enforcing the law according to Section 205 of our Constitution. Ngachaza maqala ivideo ngathi amaphoyisa phakathi nezinsuku bewahlangene ngokuhlukahlukana kwawo benza ipress briefing bazisa amalungu omphakathi ukuthi njengoba kuza abaholi bamazwe omhlaba bayacela ukuthi akungabe bikho namunye ozosenza leli thuba lokuthi afuna ukuzwakalisa ukungenami kwakhe ngokuthi ayoprotesta lapha kule venue la zobe behlangene khona. Zikhona indawo abantu laba ngaya khona behambisa izikhalo zabo kubaholi babo ngoba abantu ekugcineni kosuku ofuneka ba-attend izikhalo zabo yilabo ababaphethe la eSouth Africa. Akubona labo abaholi bamazwe omhlaba. Futhi basho ukuthi uma kungase kwenzeke kube khona ozodelela lo myalelo uzobhekana nengalo umthetho njengoba esho kuBrigadier Lendamathi ukuthi bavula icala against iDudula. Nanka amacala bawabekayo njengoba uzwa. Ngiyabakhalela ke labo bhuti ababili abasaboshiwe kwamanje sazi noma umholi weDudula uzoboshwa na. Labaholi ababili lama member amabili eDudula aboshiwe. Namhlanje kunezingane ubaba wazo seboshiwe. Kunolunga lomndeni elingekho namhlanje emndenini wakhe liboshiwe. Uzokwehla wenyuka kumndeni. Uye enkantolo zama ukukhulunywa kufunwa abameli uma ngabe iDudula inabo abameli kuzoba ngcono. Kube khona abameli kodwa umndeni uzoqala uhlukumezeke. Sizolandela lolu daba sibone lifikaphi. Sizokhumbula ukuthi emveni kokuba kuphumele ya court order iDudula yaba ne-press briefing bathi bazo-aphila. Okwesibili abakusho ukuthi court order or no court order bona bazoqhubeka nalokho abebekwenza. Cela ukuzophawula kwakho la comment section ngizwe wena ukuthi ubona kanjani. Ngabe uthi isenzo se-Operation Dudula bese wrong noma uthi bese right? Cela ukuzwa kuwe. Mina nje ngesingami bekungafanele ngoba amaphoyisa axwayisile akhuluma nabo. Okwesibili okwenza ukuthi ngithi bekungafanele inkinga zabantu base-South Africa zoxazulula abantu base-South Africa noma ungatotoya phambi kwabaholi bamazwe omhlaba. Yebo uzovela uhulumeni wakho emehlweni abantu bamazwe omhlaba ukuthi useless kangakanani, kodwa ekugcineni kosuku noma yiphi inkinga ozobunayo izobe ingaxazululekanga. Nansi into engishoyo mina ngesingami. Cela ukuzwa wena ukuthi wena ngesingawe ubona kanjani. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ucomment, ushare, ulike. Ngiyabonga.